ngingasoke isikhathi mina ngizobona ngeke ukuthi la-8 manje. Yeah. Ngale alubhalo nje ukuyadana. Yeah. Nje wona. Yeah, kuyona yakho. Ngifuna ukwazi isalwazi. Ngisho ngani ukuthi ngiyona mina ngalo. Yeah, ngiqinisile kusiyona yakho. Ngangilala nawe ngiphinde ngilale nobhuti wami. Mhlawumbe ubhuti wami ngalala naye kawu-2. Bona kujanto kumele utshele wena futhi ngiyona ngikhona ukutshela yena amasimbayo ukutshela yena. Ngiyaxolisa kodwa ngingikwazi. Ngicela ukuthi ngishiphele imithi yonke lento uma kuyona lo kanjani ngizosho kanjani. Welcome back mbukeli weBlack Life TV kwisiqephu sesithi sikhipha izimfihlo nomlangeni uMagasela. Ngizonikeza nje abantu ithuba lokuthi bakwazi ukwenza lokho kade behleli begcinile enhlizweni zabo bebona ukuthi ku right. Abanye baye bathi kwesisikhathi ngathi ezinye imfihlo ungavela ufe nazo ngoba musuyikhipha uyibona ukuthi ayingeke. Yazi ngathi ngayicabangisisa lento uyibuka ukuthi izogcina izohamba igciniphi. Ngoba akukho fair ukuthi uyicabangele wena ubuzomosha abantu abaningi. But angifuni ukusabisa umbukeli umlali olokhuzane usiso seduze kwami uzovela athi ish mhlambe ngeke ngisakwazi lo sisi izinto ayikhulumayo ngifuna akhululeke. Ukuthi nje phela fanele yabo ngikubeke lokho okubili okuthathu ukuze sikwazi ukuthi sihambisane. Nomlangeni Magasela ngokukhulu ukuyithoba acala ningeze ithoba lokuthi ngibingelele usiso seduze kwami. Sawubona sesunjani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelele umbukeli weBlack Life TV uzobe ususho ukuthi uqhamukaphi nje kuphela. Ngiyabingelela umlaleli waseBlack Life TV namhlanje. Ayengizisho-ke igama kodwa khona uqhamuka le phansi ejozini. Okay, sando sami. Ufisa sikusize ngani la ekhaya namhlanje yini le ufuna ukuyikhipha? Obona ukuthi iyakuhlukumeza ukwazi ukuphinda ukuyigcina isikhathi eside. Ngizela ekhaya namhlanje ngoba ngifuna ningisize ukuthi ngiconfesse ukuthi lo muntu lona engimondlisa ingane ngimtshele iqiniso ukuthi akusiye ubaba wengane. Ubaba wengane ubhuti wami. Imaki ngizwa mina lento eshoyo. Ufuna ukutshela umuntu ozwana naye. Yebo. Othana naye manje. Yebo, umuntu engithanda naye sesineminyaka nje sithandana. Umntwana unaba? Una 8 years. Imaki. Wena nomntwana ona 8 years owondliwe umuntu wrong? Yebo, wondliwa umuntu wrong kodwa akuyena wakhe ingane kabhuti wami. Oh, wayicathe yakho wena wasumnikeza ingane kabhuti wakho. Kanjani wavele akakubonanga yini ukuthi awukhulelwe? Ngoba ngangithandana naye ngaleso sikhathi leso kanti futhi ngizolala nobhuti wami. Uyangidida-ke isikhokho. Kusho ukuthi wena ufuna ungitshela ukuthi walala nobhuti wakho? Ngalala nobhuti wami. Yazi mina ngicabanga ukuthi wena uthi wahambisa ingane sihamba kumuntu wathi ingane yami nawe kodwa kungayona yakho ukuthi athi ingane kabhuti wakho ayithole komunye umuntu. Kanti wena usho ukuthi wena nenza ididi nobhuti wakho. Wakhulelwa. Kanti nalona ubhuti wakho related kanjani? Ingane kama wami nobaba mazala wabo yedwa noma yedwa. Nenze njani ejozini bafethu? Kwakwenze njani mhlambe ngiyaxolisa ukuthi ngiphinde ngikubuza imibuzo. Sengifuna ukwazi ukuthi yini le yenza ukuthi ukhungeke kangaka into a point uzufike la esinqomeni sokuthi ngiyamnikeza ubhuti wami leli kheke. Sasidlalele nje nobhuti wami, ubhuti wami umuntu oyibhemela, uthanda uyibhemela insana. Mase nami ngelilanga ngithi hayibo awungishayise nami la. Sure. Futhi ubhuti wami ke wangishayisa sashaya soba 2 leyo nsana leyo. Ukuthi kwenza kanjani ke angeke ngichaze kakhulu kodwa nje khona kwasasesilele soba 2 embhedeni. Yabo watshengisa futhi ukuthi cha silalile kodwa asisebenzisanga protection. Neminyaka ngakho mhlawumbe leso ikhathi. Mhlambe cabanga ukuthi mhlambe ngangenza grade 10. You were very young. And ubhuti wakho nishiyana ngeminyaka ngakho? Siyana ngo 2 years. Naniganga. Ngingatsho nje usawubheka. Ubuma? Uma wasekho kodwa ubaba usaphila. So umndeni awazi ngayo yonke lento? Awazi. Ubhuti wakhe knows about it, your brother? Uyazi yena ubhuti? Ubhuti wami akazi naye. Uyazi ukuthi salala kodwa ingane akazi ukuthi eyakhe.
cause mina ingane angithi ngathi yalo mfana engithandana naye engangithandana naye futhi ngaleso sikhathi. Okay. Isizathu sakho sokufehlela ubhuti kwakuyisiphi mhlawumbe? Ngiyakucela. Ubhuti wami nje ngaze kunesikhathi yabo ukuthi ingane yakhe futhi ngangicabanga ukuthi mhlawumbe uzophika yabo. Angeke aze avume nje ukuthi walala nengane yakubo kanjani. Mhlawumbe naye wayeceba nje isithunzi sakhe angeke aze avume. So nami ngabona ukuthi hayi angivele ngamtshela. So manje ufuna ukuconfessa ku-boyfriend? Ngifuna umazisa u-boyfriend. Khona azoyeka uqhubeka ukondla ingane. Befuna imali yakhe asayondla ingane yonke leminyaka u-8 years uzowenza njani? Hayi angazi ukuthi ngenze kanjani kodwa phela mhlawumbe ubhuti wami usengakhuluma naye kodwa angithembisi lutho nje. Ubhuti wakho futhi engazi naye ukuthi ingane yakhe ufuna uqala ku-boyfriend bese uye ekhaya? Mase ngikutshela ubhuti wami. Ngoba u-boyfriend uthi yena uzothi. Bafethu nje hayi nizofaka buhlungu mantombazane. Kondlisa umuntu ingane wazi ukuthi akuyona yakhe. Kodwa uprotect ihlazo engajajani. Bukela uBlack Life TV. Asingawapholisa amaseka zama ukufanele uboyfriend simuze uzothatha kanjani lo daba. Ekwazini ukuthi for 8 years ubhizi ukhulisa ingane engazalo yena. Mhlawumbe angazi asemfonele. Hello. Hello. Yebo unjani? Yebo ngicela ungibambela kancane. Okay ukhuluma noMlangeni Magasela. Ngifona ngikwa Black Life TV. Uhlelo lukuthiwa sikhipha izimfihlo kunosisi oseduze kwami othi uma wengane yakho ofisa ukukhuluma nawe. Ngicela bandla ungadi nabhuti wami uma ungamandi ngicela ungikhipha ku loudspeaker. Okay. Thank you. Nasisi khuluma nesuka lakho. Hello unjani? Ngiyaphila unjani? Ukhuluma nomama wengane yakho? Usendaweni e-right ukuthi singakhuluma? Okay, ngithi mina ikhona imfihlo engifuna ukukutshela yona. Kodwa angazi ukuthi izofika kanjani kuwe. Ngithi mina namhlanje ngifuna ukwazisa ukuthi ile ngane enginayo mina nawe akusiyona eyakho. Ekabhuti wami manje bengisaba ukukutshela yabo. Akusiyo ingane yakho so bengisaba-ke nami ukuthi ngikutshene phela vele ngoba bengizi-provide umuntu. Yabonga ngoba benginqena nami ukuthi ngazise ubhuti wami. So bengibona wena ukuthi uma kukhona okushodayo kwengane uyakuzama ngayo yonke indlela yabo. Awu bengisaba phela bengizoze njani uma ungishaya mina. Phela bengisaba ukutshena nami phela nawe uyazi ukuthi ubhuti wami akasebenzi. Manje bengeke akwazi ukuthi ondle ingane. Kanti kungcono wena ubuzama yonke indlela ukuthi i-provide. Kuyona yakho. Ngifuna ukwazisa ngiqinisile akusiyona yakho. Ngangilala nawe ngiphinde ngilale nobhuti wami. Mhlawumbe ubhuti wami ngalala naye kawu-2. Ngiyaxolisa kodwa ngengikwazi. Ngiyaxolisa.
Lento ngisho kwena. Ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa, ngiyaxolisa, ngivalile ifoni kulalela. Ilento engiqeda ukutshena yona. Ilento engiqeda ukutshena yona. Njengoba lo nto engibonala. Kungani ngiyazama nehlanganisa. Ingane ukuthi kungene izinto. Olithi find out ukuthi manje ngiyalahlona yami indaba yokuthula. Ngiyaxolisa ukuthi bengakasitholi isikhathi esi-right ukuthi ngikwazise. Waphinde futhi ngisolela phinde ukuthi ufanele kale namba leyo. Masiba lokuthi awona. So ngiyakutshela ukuthi manje uhambe ungathandi mina. Bengasaba khuluma nawe. Hawu ngabe unjani nje ulaka ngoba ubho kangaka ngabe unjani ukuba ngitshene face to face lento. Ngibona kuzofa. Ucishe nemfundo. Kade ngikhuluma ngayo. Uzizwa kanjani? Hey khona kubuhlungu phela ukuthi ngamfihlela ngoba seyabona nje ngoba ibhoka kangaka nami angazi ukuthi ngizothini. Ngoba phela lo muntu lona engangibulala ngisho ngibulala. Kodwa kangazi. Phozo kugwema kanjani lokho? Uhlala ngakini nihlala endaweni eyodwa noma akekho ngalo ohlala khona? Uhlala ngakithi. Ngisho ukuthi uhlala ngakithi. So yazi ilokhuza yami mina dadewethu le ukuthi ufuna ukuconfessa ku-boyfriend but ubhuti wakho vele kwayena akakwazi lokho. Mina ngiyacabanga ukuthi uyanqena yini ukuthi wenze i-DNA test. Ngiyazi ukuthi i-cost yabo iyabiza. Mhlawumbe wenze i-DNA test ukuze uqiniseke ngoba umulana labantu futhi ufunda isikole ngoba u2. Ya mhlawumbe singazama i-DNA kodwa angisho ukuthi ingane kabhuti wami. Uneshow. Nginesho ukuthi Umama wazi ingane. ngisho ukuthi ingane kabhuti wami. Ungicabanga yena ubhuti wakho phela sefana umtshele lento. Uzothatha kanjani udaba yena? Ngenzeka vume, ngenzeka phiki. Angayiphiki ingane. There is a possibility of your brother ukuthi aphe ingane. After senalala ngoba uthi nalala 2 times, bunjani ubudlelwane egcekeni? Awu, kwenzela ngathi akaze kwenzeke lutho nje. Senikhohliwe. Awusesikhohliwe nje. Ngiyaqhubeka nje nempilo. Siyaqhubeka nje right. Anizange nikhulume ngalento nayenza. After lokho nje asikhulumanga. After lokho okugcina kwesibili asiphindanga sakhuluma ngaleyo ndaba leyo. Futhi aniphindanga. Yini na ingane ndlala kambi? Ndlala ngocansi uma kangana. Kodwa muzizwa usungathi khona umthwalo wehliwe kuwena ngicabanga ukuthi kubalekile lokho kodwa ngicabanga ukuthi kuningi okufanele sikubhekelele nokuphepha kwakho because nalo bhuti angahamba uxabana nobhuti wakho usayibuza nje for sure ukuthi ulala kanjani umuntu nobhuti wakhe. Ngisho usayibuza nje futhi bajwayelene nobhuti wami bajwayelene kakhulu. Manje angazi uma bethi bazoxabana engazi nobhuti wakho ungcono ukuthi uyazi ubhuti wakho. Kufanele uphuthuma vele umtshela ubhuti wakhe iqiniso. Ngizozama. Nokwenza ama-DNA test nje to confirm yonke lento because uyambona umfana ukuthi in denial uzizwa ngathi yena uyena ubaba wengane. Ukuze umenze nje ukuthi abe right. Awusenzeli wena vele uyalazi iqiniso. Usuwenzela yena ukuthi akhole ukuthi ngampela lento oyishoyo akuyona made up story into eyiqiniso ukuze akwazi ukudila nayo. Ngoba uzohlala athi what if ucabanga ukuthi ubhuti wakhe kanti mina yabo yonke leyo nto. Kuningi nje ekhanda lakhe njengamanje. Mentally umdestroyile umfana. I-trauma azoba nayo uzophinda kwazi ukuthemba abantu besifazane going forward. I don't know. Kuba lo muntu esifazane azothandana naye esenenkinga yengane phela yena sikwazi umprovide ngocepheshe. Because akekho la ukube mhlawumbe mesingakwazi ukuthi sikwazi umprovide ngocepheshe futhi nakhona sazi noma uzovuma yini kulesima kusona but sizama ukuthi silandelene sibone sikhona la singasiza khona yini. Okunye nje ngingifisa ukuthi yena sifundisane mbukelo Black Life TV ukuthi imfihlo uyikhipha kubalekile nabelungu bayasho ukuthi the truth shall set you free. However, lento yokuqhatha bafethu
Angazi. Siphinde sibonane ku-episode elandelayo. Mina ngiyanithanda. Sengihembe. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho ziqale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.